woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly bafethu nina ninamandla nina. It's just that ninenkinga yodwa ukuthi amandla wenu nibuye ningawasebenzisi ngendlela okumele niwasebenzise ngayo. Uma ningahlangana nisebenzisa amandla eziningi ngabe izinto eningayi-achieve. Lokho ngisho ukuthi uKhosi lo bengade ngikhuluma ngaye izolo, umfana omlungu lo okhuluma kabi. I-DA cha ngathi hayi akakathi ukuthi uhoxa njengoba bekumela eParliament. Isizathu salokho ukuthi nina nisukumile navundulula namavidiyo akudala na benza sure ukuthi nje hayi akayi eParliament lo ngempela naze nenza nama-petition ngempela kwenzekile. Nakho ke sekuthiwa kathi uhoxa umbhemu. Kodwa ke bafethu ngiyayibona le kaKhosi ngila endabeni yomshado ukuthi mina ngihlale ngizwa kuthiwa umshado unzima kusho abantu abano-5, 15, 10 years, 20 years beshadile. Ngiqala ukuzwa nokubona ukuthi umuntu uthe shada nje ebese sekubonakala inkinga nje emshadweni, umshado soyacracker, akakayiwana ku-honeymoon, even umabo bungakapheli bekusathiwe nje speaker and deputy speaker, akakafiki ko-deputy president nakuma-minister nje, akakabiwa kahle kahle. Fana ukuthi kukhana umabo uqala kodwa umshado usuneyinkinga. Lokho ngisho ukuthi nangoThonile yona eqhamuka namhlanje ezofakazela ugogo uGodzile ukuthi cha ubeqinisile, kusho ukuthi kahle kahle abakwaGreen abanamandla bazodinga bani ida ukuthi bakwazi ukuthatha inqumo. Lezo inqumo ke zithinta ini impilo zethu. Akunankinga ke thina bafethu, we are not involved there. Indaba ye-GNU i-celebrate kakhulu, abantu bakwaGreen bathi bayesupporta, bahappy ngayo, abantu baseindlovini bayesupporta, bahappy ngayo. Yithi sodwa ngoba thina kuthiwa sibhitha bona bano-president oyi-mastermind. Uyi-mastermind ngempela ke nami ngiyavuma. Thiwa hawu Msholozi lokhu sithi chess master, nangu mastermind wangempela. Umastermind ngempela ngiyamvuma ngoba ukwazile ukudribula ngisho amamemba akhe eqembu lakhe. Wahamba yena wadiscussa njengoba wayekade discuss ama-negotiations ayiqale kudala mayelana nokuthi vele kumele babuyisele ukuphathwa kwalelizwe back to labantu. So ukwazile ukwadribula amamemba emaningi kangaka bakwazi ukusayina leya agreement yabo ye-GNU. So ukuthi vele uyi-master, ngiyavuma, is a mastermind. Yabona kuleyo department hayi umshathe nile umsholozi leyo ukuthengisa, because phela umsholozi kahle kahle ukhuluma iqiniso uzondela ukuthi akavumi ukuthengisa, hayi ukuthi uzondela ukuthi is a bad person. Zonke izinto abayishoyo lezi abasho ukuthi ubad ingoba akavumi ukuthengisa umuntu omnyama, ukuthengisa isizwe sabantu abamnyama umsholozi. That is the problem eyaziwa ngisho nabakwaGreen bamazi kahle umsholozi ukuthi he is not a sellout. So yilabo nalabo ke ngempela bangakwazi lokho. Kodwa nje ukuthi abelungu bahlakaniphile kumanipulating thina abasihlukanise sigcine sizondana sodwa ngoba kwayena uKhosi lo ngikhuluma ngaye baningi abantu abamdefendayo namanje abamnyama njengathi bahlukene phakathi abantu badefenda uKhosi abantu bakithi because why abelungu bayakwazi ukungena la bakumoshe kakhulu. Uma sokhumbula nje into eyenzeka uJulius siyamazi ukuthi waye-radical and he was very vocal ANC leader ANC, and then kwenzeka ukuthi bamsuspende. Kumsuspendeni kwabo siyazi ukuthi abantu laba abahlanganise lento ye-GNU they were behind that as well. Naku abantu abahlangana ukuthi kubuye ubaba wenkomo back to ezoba i-deputy. Bekwenzile lokho esehambile uJulius esefamba emsuspendile, and then it happened ukuthi kuhlanganisa indaba ye-EFF. uJulius wenziwa i-leader ye-EFF, waqhubeka nalento yakhe, bambona ukuthi labantu laba sibahlukanisa noNcamalala ngoba singafuni ukuthi bahlangane ngoba bazosikhozela inkinga. Manje usengapha uzokhoza inkinga lo mfana, bamthatha bamusa le, wafika le, wanikwa lento akayinikwa, watshelwa lezinto akayitshelwa, wabuya wazothi Zuma must fall. Uthe Zuma must fall waphumelela ngempela, uZuma wafola. Uthe sefolile uZuma, manje fast forward manje yena sebemvalela ngaphandle, ubuye kubani manje? Back to Zuma. Yena noZuma sebeyafana bangama-outcast. So
that is how labantu they operate. They can manipulate anything and anyone as long as you agree and you let them use you. They will make sure ukuthi bayakwenza lokho bakumanipulate usebenze against abantu bakini. That's how they are. So ke bafethu kukini nina niqhubeka nithi hey Zuma is this, Zuma is this, but okusala uZuma did not agree to sell out. He refused to sell out. That is the truth. Whether you like it or you don't like it, whether you see it in that way or you don't see it, but the truth of the matter is that that one is the truth. So yingakho ke manje kunalo mshado khona ongathi nawo awuhambanga kahle. Yingakho sinalo mshado. Wathini wonjukhuzana umshado wawulona ijele noma ngashada ngobe ngikujele. Bebecabanga kanjalo ukuthi hayi umshado wawulona ijele. Khani bebona ke manje ukuthi umshado ijele. Babhayiziswe ile ngoma kaKhuba. Hayi babhayiziswe ingoma kaKhuba basejele.